Edizone Clement ngithi asihlanganeni khona ngoba liyabhubha isitalala no Pastor Gwala wakuzalo lalela umhlarimbe undlojuna utizozo uDJ Lek liyabhubha nje kakhulu futhi ngoba ngiyancane ngizozalana nothukilano azivele libhubhe uyazi Tizozo msana umpintsha njengamanje yama event abantu aba serious uDurban July la niyampintsha ningamakhehla lawa mpintsha ayafostayo ahambe theni inkomo emzini yabantu nizoba ngisicefe bafethu ngiyacela bafika kwethu ukuthi anifanga nisekhona ningahluphi abantu abane career eyaphambili ngiyacela Tizozo musana ukuhlupha please uNkulunkulu wami rest in peace ngiyacela kwethu sibhizi nabantu ababalekile njengamanje kuyiDurban July ingane encane enizalayo ngamakhehla lawa mpintsha kwethu sibhizi nabantu ababalekile njengamanje kuyiDurban July ingane encane enizalayo nifuna ukuperforma kanjalo la stage that is ridiculous please msala ukulambela la iDurban July le uqala after 2 years please lo doda niyozama nginazi nje uzobala nansi ship ukubhodo lwamahala lo ninuka amatengo yonke lo nto i-wrong Tizozo kahleni niyanyanyisa nimsala ukunyanyisa awuseqophelo liphezulu yazi ukuthi nina